Hayi mina into engizama ukuyibuza ile ethi ungamnika yini umuntu isibhamu uthi nasi isibhamu esakho sithathe usisebenzise ngendlela ongasisebenzisa ngayo umnike sona. Ungamqeqeshile ukuthi isibhamu sisetshenziswa kanjani. Azoyenza umonakalo omkhulu azowenza kubantu aphinda wenze kuyena. Isizathu sokuthini? Uma uphethe into edangerous lo into leyo ithi ihelpful kuwe kodwa ishintshe ibe ingozi ngobani awuqeqeshiwe ukuyisebenzisa. Ithini-ke le nkulumo le? Kuyimanje somewhere in this country and other countries kunomzali obanjelwa imali, obanjelwa inkampani ethile eprovider ama-life cover uthi ufuna ukushiyela ingane yakhe imali, ngokunjalo ne-pension fund uzoyishiyela ingane yakhe. Kodwa uhleli nayo akayiqeqeshi ngokuthi imali ziphathwa kanjani futhi zisetshenziswa kanjani. Yini isizathu salokho? Ingoba naye him or herself akazi ukuthi imali isetshenziswa kanjani futhi iphathwa kanjani ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasha uthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli. Uyabona into eyenzekalayo ke la sinezingane ezikhona namhlanje ezilimele zalinyazwa imali ezayishiyelwayo. Namhlanje sinezingane engashiyelwanga lutho zisukile from zero zaya kwa hero ngesizathu sokuthi zazingenanto, zaziqala kwa ground zero. Lena ilinyazwe ukuthi vele ibisinemali, yayilimaza imali ngoba into epowerful uma ungezokutrainwa kuyona ukuthi isetshenziswa kanjani izoba idanger kabi kuwena. Abanye namhlanje banento eziningi, banezifa, abanye banezitha, abanye balimele physically, emotionally and mentally idakamizwa ile mali abashiyelwa yona bengaqeqeshiwe. Kunento ekuthiwa i-dynamic beneficiary credo. Yes. Leyo nto iya-apply kuma wealthy families kwi-wealth preservation ukuthi uyababiza abantwana ubakhombise ngaso sonke isikhathi ukuthi wena how do you run the business, ukuze uma ungasekho kungashiwo ukuthi wena bowuthwele. Asiyenzi ijustice kulezi ingane ngokuyishiyela imali, kodwa sihleli nazo asiyiqeqeshi ukuthi imali iphathwa kanjani. Asiyenzi ijustice kuthina ngokuthi thina sibe ignorant ngemali. Okungcono ke lengane ishiyela ibusiness ke noma ushiye itrust. Abanye abazi nanokuthi konke kuthiwa itrust angeke ikwazi ingane ukuyinyakazisa as long as nje lento under itrust. Abazi abantu nento eziningi ze wealth preservation. That is why thina sabantu abamnyama thola ukuthi wasebenza kanzima lo we generation leyo yokuqala, kodwa lento yakhe ishabalala nje njengamanzi nje eshabalala enhlabathini kuphele nje ngenxa yokuthini lento akazange azayitransfer ndawo. Yabo kuba nama ethos ekhaya ukuthi ikhaya liranwa kanjani. La ekhaya kuke kuhlala ku round table nje kuthiwa yini wena uphe kwani, wena uphe kwani, wena ithini vision yakho. Makuhlangenwe la ekhaya kwenziwani la ekhaya? La ekhaya kwenziwani? Xoxwa ngani? Xoxwa ngamadrama namasoapy. Akumele ke simangale masabantu abamnyama uma ngabe sihlehlele emuva. Akufuneki ukuthi simangale indlela thina imindeni yethu esirana ngayo. Akufuneki. Mele sibe exposed. Yabona akuphele ngawe ukuthi kwenzeke lezi zinto. Akuyona inkinga ukuthi wena uzoqala izinto, uqala amabhizinisi, ufeed ingane zakho bese uthi wena ayiphela ngami ipoverty manje. Hayi ipoverty nje isazoqhubeka ngoba wena le ndawo uyitransferile. Awutrainile, awubatrainile lapho. Yabo? I-dynamic beneficiary credo isho ukuthi
uyayibophezela lo oyizoba i-beneficiary lo kuthiwa i-grantee, yabo, grantee lo ozonikezwa umcebo ukuthi lo mcebo ngizowushiya ungcono okunalokhu mina enginikwe uyiwona. Ngiyazibophezela ukuthi ngizofundisa nalaba abanye abeza emva kwami. Uyazibophezela ngoba yena udynamic ukuthi awureceive lo mcebo lo, yabo, utrainiwe and uyazibophezela ukuthi uzowudlulisela kwabanye. Le training ayireceive nayo uzoyinika abanye, futhi lo mcebo uzowunika abanye osu way better than lokhu yena awuthathe uyikona. Ngithi uyayibona indaba. So lezo zinto lezo azizazi, yabo, azizazi is a wealth preservation. Yabona izithukuthuku zakho ke ziyophelela nje emoyeni njengentuthu uma leyo nto ungayenzi. Asinankinga, ungaqala ibhizinisi lakho manje ushabasheke wenze yonke into, kodwa uma ukhohlwe lento engiyishoyo uzothi uthwele. Mawungasekho uzothi uthwele wena. Ababe khona la ayishintshe inkulumo, ba expose emalini, yabo, expose them when it comes to finances, expose them, yabo. Ningakhulumi emakhoneni when you speak of money, yabo. They should know, train them. Don't just give them money for free, yabo. Don't just give them money for free. Bafundisa umkhubo omubi lapho, bafundisa umkhubo omubi ongeke uzukwazi ukumaintain ngoba bazoyifuna ngenkani egcineni. So they need to provide value first before you give them money. Bafundise lento yokuthi you need to do something first before uthole leyo mali leyo. Bafundisa ukuthi imqondo yabo isabalala ukuthi how can I create value, yabo, how can I create value, yabo. Nje le ndala nje ingane mina ngivele ngiphi imali, ngayitshela ngeke ngikuphi nje imali, ngiyokuphi imali mina mhla nawe unemali, ngeke ngunike imali ungenamali. Ngifundisa ukusave njalo mangabe ngikhona mi nayo imali iphe wena onayo, ngizoyitablisha lo nayo. Ngiyayithatha le onayo wena ngiyokuthengela ama shares enkampanini ethile nje obumncane omngaka, ngiyokuthengela ama shares lapho njoba ngiyithatha le mali yakho bese ngikushiyela ngiyitablisha. Next time mangiphinda ngikubone ngunikeza futhi engangale engikufica unayo, ngiyayithatha leyo ngiyokuthengela ama shares. Yilowo mdlalo nje ucreate, yabo, ukusave. Senzani usavelani? You save to invest, yabo, ukufundisa ngemali lokho. And iyazi ukuthi I need to create value. Yabona nje rich dad poor dad, laba abafana akabathatha ubaba lo abaqasha lo wasethi mina ungifundisa ngalutho nje, ungiqhaphazile nje kuphela, ayikho into ongifundise yona. Wena ungiholela into engekho, ujika lapho lento othe uzongifundisa zona awuzange uzongifundisa. Athi ngikufundisile, yabo, lokhu kuxhaphaza bengikuxhaphaza kona ikona impela impilo ezokunikeza kona. Iyo sona lesson wena okwakho ukucabanga ukuthi ungalokhu complain ngiphuma kanjani la. So lokhu kuqeqeshana umqondo wakho ukuthi how to create value. So ke akuyona ijustice ngempela ukuthi kumele kukhathaze lokho, kodwa nansi indaba la ikhona nganza kwethu, yabo. Uma ngabe kuwukuthi mhlambe kumele uqale ucabanga ngokuthi umndeni wakho awube la, yabo, umndeni wakho awube la kuwena khona uzokwazi ukuyifaka lo mfundiso leyo, yabo. Into yokuqala leyo okusho ukuthi nawe ilwela into ethi stability first khona uzokwazi ukufaka izinto ezinjalo, because wena kahle kahle uthembe izingane zakho wena uzoqhubeka nalento oyenzayo, yabo. Uma ngabe wena uyivusa lento le uthi ayihambe, uthembe bona, yabo. Lento yokuthi uthi ngizobashiyela imali bayibhedele bona, vele bazoyibhedela bona ngoba uthi obaqeqeshanga ukuthi imali iphathwa kanjani, business liranwa kanjani, how to create value. Awuzange uzuba asiyenze justice thina lapho, yabo. Ayikho justice into engiyibukayo mina, ayikho justice. Uma ukuthi you wish ukuyenza le nto leyo, kusho iqala ngestability. Vele amanye ama conditions awavuma ukuthi uyifake imfundiso zakho uma ngabe ukuthi ingane zakho isakhulela kweminye imizi, vele asivuma isimo lapho. But ke kusho ukuthi into emele ihluphi leyo ukuthi ngifuna indawo yami, ngifuna ukuhlala nezingane zami, ngifake imfundiso yami, ngakhe lento ekuthiwa ilokhu ngana yami, empire yami, yabo. I'm building my own empire. Sabantu ke lapho soya phambili, hayi ukuthi nje silohlezi sigqilazwa nje, sigqilazwa abamhlophe, sigqilazwa yilaba, ezweni lethu futhi
indaba ilele la eSkopo